Ngani zakwethu okankomgodolo umfana lasuka lahlala lisesenta njengamanje unyawo oluphezulu kwebhola lomkhonto wesizwe lizosuswa umkhonto njengamanje sekunjalo ke emotion umkhonto namhlanje uyayifaka yokungabethembi ubuholi buka Premier wase KZN uNtuli bengabethembi ubuholi izathu esenza lokho uNtuli uhambe waya le eMelika la kade ekhona uma ebuya wabuzwa ukuthi weNtuli njengobuya eMelika usebenzise malini wathi usebenzise 735,000 ekhuluma iphutha ke ngoba uma ungena lapha uyafunga ukuthi ngeke uzwe wakhuluma amanga ukhulume wona kamanga uNtuli waqamba amanga ngemali kanti usebenzise 7.2 million imali nje umphakathi ahambe wayoyidla eMelika uhambe nabantu abangasebenzi in-shop department iningi labo ebakruzisa nje beya kwi-vacation wabuye waqamba amanga yona ke enye yezinto enza ukuthi umkhonto wesizwe ufake emotion namhlanje angiyangizwa ukuthi ngithini uNtuli ke uvele nje wakhipha bonke ababesebenza lapha eKZN under uPremier lo ophumile before kungena yena maye bakhipha ke waselanda abasenkandla lapha dephethe khona ezimeya waphinde walanda abaseking etshwayo wazobafaka lapha ehhovisi lakhe angiyangizwa ukuthi ngithini nginitshela nje ama fact mntanami wabuza kuthiwa weNtuli abantu bafakela wathi yazi angisabakhumbuli kahle weNtuli ngolwesineke ningayivali idebate umkhonto wesizwe uzobukutshela labo bantu ubabiza ngamagama obafake lapho ehhovisi lakho ngizwile kuthiwa inkatha iyalwa ithi cha sicela emotion ingene ngoJanuary ngolwesine siyayifuna emotion ayingene phakathi emotion sekonakele impela konakele kakhulu inyathela amasimba abatwana sifuna kuyiwa kukhisimuzi uNtuli engaseyena uPremier waKwaZulu Natal ilokho nje sizokubeka siyacela ukuthi esiphumele idebate ayihlale ayikho enye into uNtuli wenza imicimbi kahulumeni imicimbi yenkatha sekwaba imicimbi yenkatha indlela ukhankasa ngale mali kahulumeni angithi wayenzela khona njoba bahlanganyela umkhonto ukuthi uphume ukuthi ekwazi ukukhankasa kahle uyazi ukuthi ma iIFP ingeke ibe khona ku GNU angeke izisurvive bese ke ngibala ngicela abaholi beANC kwaZulu Natal nilenze iqiniso njengoba umkhonto wesizwe futhi iqiniso ulenzile egoli wakhahlela iDA wavota noPanyaza ngoba singafuni ukulawulwa abelungu ngendlela abasenza ngakhona uPanyaza la una 28 seat la egoli of which i% lakhe kungaba u30% eKZN umkhonto una 37 seat okusho ukuthi ipercent lu45 niyabona ukuthi sivula igebe njani sinamasitha u37 ake nenze iqiniso njengoba umkhonto egoli ulenzile iqiniso wavota noPanyaza njengoba kuyiwa kule motion ake nivote nomkhonto wesizwe nibonise iqiniso nokuthi anizile ngezisu nize ngumphakathi njengoba umphakathi wavotela umkhonto wesizwe ngokwazi nasinxuma ake nenza lento enayenza nahlala neDA ekubeni nazi ukuthi iDA iyasichaphaza egoli ke sikhombisile ukuthi asamsani thina neDA ake nikhombiseke nani kwaZulu Natal ukusupporta le motion uphuma uPremier kwalapha eKZN sicela siphumele usekwenze kuningi udla imali yabakhokhi bentela lo 7.2 million ekruzisa abantu nje nicely angeke ke sikwamukele lokho ngolwesini ayihlale idebate umkhonto wesizwe uzokutshela yonke into oyenzile namagama ngiyakuthembisa ngiyabathemba laba balapha elegislature la kwaZulu Natal bazobekutshela yonke into namagama labantu obaqashile lapha ehovisini lakho akube njalo ayikhale bafana kuledi ibhola lisekhwapheni umkhonto wesizwe sizobekezela uzoze phume nasixhaphaza kakhulu siyacela mphakathi bantu beANC abaphethwe kwaZulu Natal nilenze iqiniso njengoba umkhonto wesizwe ulenzile egoli ake ngibonge kakhulu
kwaze kwamnandi ezweni shembe.